Sesine somdlalo ukhabazela ubhalo ulungisani Mavundla. Njengoba liphakama nje ilanga ukhabazela uhleli esigqikini enhla kwesibaya sesami lutshani ngenxa yokungabibikho kwemfuyo lapha ekhaya. Abafana bakavuki kulendle ngale kanti usejahe kabi ukubabona nje. Ikakhulukazi lokho kwakuncane kuthathe kakhulu la ekhaya. Kuthathe kakhulu ekabo nina. Kusenjalo abone ngomlamu wakhe nje esemlethela amaqebelengwana kanjalo netiye athi angakubeka phambi kukakhabazela ngenhlonipho wabuye sebuyane lakhe icansi ezohlala lapha eduze kakhabazela eziphathele nayo kwakhe kukuthwitha. Balandisaneke nomlamu wakhe ngokugula kwesalukazi sizala ukhabazela okwalandelwa ukuba sishone. Okakhuzwayo utshela ukhabazela ukuthi ukushona kwesalukazi kwaba ngenkulu incindezi kudadewabo uzethu. Kwazise isone sasesonda nalapha ekhaya ngemali yempesheni. Incindezi leyo yagcina ngokumthatha udadewethu okwase kunguye yedwa engasengisele naye. Kusho umlamu ecweba izinyembezi. Ukhabazela sondele kuye ambambe amange. Ungabusakhala mngune. uNkulunkulu nezinhlelo zakhe. Nakulokhu ngiqinisekile kunecebo lakhe nobufakazi nje abefuna ukusinikeza bona. Embambatha. Ngiyezwa sibali. Okwaba buhlungu kakhulu ukushiwa umama emveni kwalokho okwakunguyena nami ngase ngithi ngizolokhu ngiyosikhalela kuyena uma abantwana beswela kakhulu. Basabambene okakhuzwayo usakhala namanje. Inyembezi seyigcwele ehlombe kukhabazela. Mhlawumbe kuzofanele sibuyele endlini mlami ngoba kungebe kuhle izingane zelamele lesisimo kuso njengamanje. Nebala balandelane ukhabazela ephethe isigqiki sakhe okwaphuzwa ephethe icansi lakhe. Bobabili baphethe amati yabo. Ukufika kwabendlini okwakhuzwayo wendlala icansi lakhe lapha phambi kwesigqiki sikakhabazela. Qede wahlala wancikisa ikhanda lakhe emadolweni ukukhabazela. Kubonakala nje ukuthi udinga induduzo kulomsebenzi onzima kangaka abhekene nawo wokukhulisa izingane. Ngone. Yeye. Kodwa usho. Ngone. Yeye. Kodwa usho. Ungesale sewungikhulisela amawundla kodwa inguna phakathi. Ukhabazela eshemqolozela emehlweni ayesegcwele inyembezana zokakhuzwayo. Kulungile konezi. Phela vele abantwana bakadadewethu lapha bese befana nabani. Eshemamateka ngamahlonyana. Kanti ke njalo nawe ungayitholela nje abakho abathi wena. Kusho ukhabazela emuthi khulu ngelokutshontsha inzima. Hayi nalokho ngingakuthokozela wena wasembo. Ishaye ngamandla inhliziyo kakhabazela engakholwa ukuthi uzwa kahle endlebeni zakhe. Elula isandla aphulula umlamu wakhe ubuso embheke emehlweni. Ngone. Ngiyethembisa ngeke ngikuphoxe. Sibali. Vuka uyaphupha. Enyakaziswa umlamu wakhe lapho wayeseze wakhanyisa nesiphefu. Ubona nje ukuthi kudale lalela ukhabazela ngesikhathi ekhuluma ele. Umlamu ukhabazela ethi qwebu amehlo ecikica. Kusho ukuthi umuntu uhambe kakhulu waze wakhathala. Inyongo yonke ke le equbukile. Ngamahlonyana anokudideka. Manje usho konje sigcine sithini? Cha, bewuphupha sibali. Lala nje ngoba gagasi vele nakahle. Akufuneka uphazamise ubuthongo bakho ngezinto engekho.
eshedonse yakhe ingubo kaKhuzwayo ezemboza elala futhi. Ishaye ngamandla manje inhliziyo kaKhabazela esefisa sengazuthi ngabe lokhu abekuphupha bekungaba yiqiniso. Uva lebelumshaya ephupha namanje lusamshaya. Inhliziyo yakhe isagubhazela. Ithenye makamvusa umlamu wakhe ke bayixoxe le ndaba. Yalenye ngelokuthi kusesekuseni ukuthi bengakhuluma ngento enjalo. Ayithole sesejeleke manje umkhize emzini wakhe. Ulele nje manje uyaphenduphenduka, uyazibuza uyaziphendula ukuthi engabe yimuphi umthetho olawula lo mzanga sawazi noma wakhe noma ucushisiwe nje kuwona. Enye into ebuyithi kumphazamisa ile yokuthi akasakwazi ngisho nokusho izinto ayicabangayo ngelokusabela ukuthi ihleza bhede. Ayiguze ngesikhathi esekhumbula ukuthi empeleni ayikho lento ayidinelweyo. Yena nje uyihlusela ukuba umuntu wesilisa. Ubuye umqondo kuyo ukuthi empeleni kufuneke ngabe uyabonga lapha kumlamu wakhe ngokumbhekela abantu abakhe angasabazi nokuthi bangakanani ukukhulunywa nje. Sibale. Kunyenyezo kaKhuzwayo uyimbozile ngengubo. Ngiyakuzwa ukhushuza ukuthi awulele. Okuningi sizoxoxa kuseni. Ngicela uzame ukulala noma kungavumi. Kusenjalo unqonqoza umuntu eminyango. Dingeni. Vula. Yimina. Kuthuleke la endlini. Anqonqoze futhi osemnyango. Dinge. Vula ba. Athi uyakhuluma umkhize okaKhabazela elula isandla emvala umlomo. Athula uKhabazela. Makhuzwayo, ukhona? Emva kokungavulelwa isikhathi eside enqonqoza, lo besemnyango ugcine ngokujokola wahamba. Kukhala inkukhu zesibili nje, uKhabazela kudala evukile lokhu ephenduphenduka engazi ukuthi umevuka uzobe vele evuke yaphi njengoba kungekho namfuyo esibayeni abezothi uyoyihlola. Emqondweni wakhe unemibuzo eminingi ngokufanele kwenzeke njengoba impilo seyishintshe kanjena nje. Phela ukuhamba kwesalukazi esunina kanye nomkakhe kuyinkomba yokuthi umuzi wakhe uselendle. uKhabazela uyazi ukuthi umuzi akusizona nje izindlu kodwa indoda, umfazi kanye nabantwana abasuke bekhulela ngaphansi kwesandla esifudumele semfundiso yabazali abaphethe ubuhlakani obuzokhanyisela izingane isithombe esiyiso sempilo epheleleyo kanjalo nezigaba zayo. Pho njengoba abafana bakhe sebekhulela ngaphansi kwesandla sikanina omncane nje, yikuphi okupheleleyo engekho wesilisa ozothatha indawo kababa kubona? uKhabazela akhumbula izinsuku, izinyanga neminyaka ayihlalile eGoli efuna ukuzobona abantwana bakhe kodwa ingekho indlela yokwenza njalo. Ashaya umthandazo omncane ebonga kumdala ukuthi ekugcineni amhlanganise nabantwana bakhe yize ngaphethe lutho ayehambela ukuya eGoli. Kwesinye isikhathi ukayithole seswesweza ephinda imthandazo ayesephila ngayo eGoli ecelela abantwana bakhe impilo ende. Acwebe inyembezi kulokhu ukuthi umngakho uze wahamba engayazi injabulo yokondliwa indoda esebenzayo. Naye akanethezeke nje ahlale akhumkhanya. Only ingane zakhe ngezithukuthuku zikayise wabantwana bakhe. Kusa nje uKhabazela ufikelwe umunyu nosizi lwesifiso sokuthi sengathi ngabe izinto azikho ngalolu hlobo. Njengoba inkukhu sezehlile nje emthini nokukhanya sekungena ngemfanto yesicapha kusobala sekusile. Kusenjalo ezokunqonqoza eminyango.